I-DA ifuna iNkantolo Yokhetho isichithe isicelo se-MK sokumemezela ukhetho njengolungekho emthethweni. I-Democratic Alliance isifake amaphepha eNkantolo Yokhetho ukuze iphikise isicelo seqembu loMkhonto weSizwe i-MK Party sokuthi imiphumela yokhetho lukazwelonke lwango-2024 ikhishwe njengengekho emthethweni. I-DA izwakalise ukungahambisani nesicelo se-MK Party sokuthi ukhetho lwakamuva luyize esitatimendeni esifungelwe esasayinwa nguNkz Helen Zille ongusihlalo wesigungu esiphezulu se-DA. Iqembu lathi i-MK Party ayizange inikeze ubufakazi obusekela izinsolo zayo zokuthi ukhetho lwalukokoteliwe. UZille uthi isicelo se-MK Party kuhloswe ngaso ukuthumela imiyalezo engalungile ngokhetho nokubeka engcupheni isithunzi seKhomishana Ezimele Yokhetho yaseNingizimu Afrika i-IEC. I-MK Party isamile kwelokuthi inobufakazi bamavoti angaphezu kwezigidi eziyisishiyagalolunye angaziwa ekumenyezweni kwemiphumela yokhetho. Leli qembu likholelwa ukuthi ukhetho lwalukokoteliwe. Lesi sicelo silethwe ngemuva kosuku iNkantolo Yomthethosisekelo isichithile isicelo sabo sokuvimbela ukuhlala kokuqala kwePhalamende likazwelonke ngoLwesihlanu, kusalindwe isicelo esikhulu sokuhoxiswa kwemiphumela yokhetho. Kodwa-ke, ngokukaZille, ukuthi kube namavoti amathathu ekhethweni lakamuva akubhekwanga yi-MK Party uma ihlonza igebe phakathi kwabavoti ababhalisile namavoti afakiwe. I-IEC iveze ukuthi i-MK Party kusukela ngaleso sikhathi yehlulekile ukuhambisa ubufakazi obubambekayo kusukela izimangalo zayo. Ihambise incwadi efungelwe yasayinwa yisikhulu esiphezulu se-IEC uSy Mamabolo eNkantolo Yokhetho. Ikhomishana icele inkantolo ukuthi isichithe isicelo se-MK Party. Amalungu e-MK Party esifundeni Moses Mabhida KwaZulu-Natal asephinde ahlaba ikhwelo lokuthi kuphinde kuqhutshekwe nokhetho lukazwelonke langoMeyi 29. Babhikishe ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseMgungundlovu lapho kuvele khona isikhulu se-IEC ngamacala okuphula umthetho wokhetho. Ilungu le-MK Party uSithembiso Mathenjwa uthi i-IEC yaphuthuma ukuyomemezela imiphumelo kusanezingxabano kwamanye amaqembu ezepolitiki. Imiphumela yesiteshi sokuvota kanye nemiphumela ethathwe ohlelweni lwe-IEC eminye yamavidi ibingahambisani. Uthola Umkhonto weSizwe uthola amavoti eScottsville kuWard 36 uma kubhekwa kwi-app ye-IEC akusena 4,000 sekungu 2,000 futhi kuyinkinga uma singayithola ngaseMgungundlovu kangakanani esifundazweni. Ngoba lokho ebesikulindele kulesi sifundazwe kanye nesibalo sabantu abaphume ngobuningi babo ukuyovotela Umkhonto weSizwe akuzona izinombolo eziseskrinini se-IEC. Akuwona u-45% esiwubonayo. Empeleni Umkhonto weSizwe uphethe lesi sifundazwe. Kumele kuzwakale intando yabantu. I-IEC kumele ilungise lento, kusho uSithembiso Mathenjwa. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.